mina ngisakhuluma kakhulu. Hayi. Veza umyeni wakho lingana nawe owakulobola ngenkomo. Usitshela ukuthi inquthu kama wakho yayinjani umbala nenkomo aqolisa ngayo yayinjani umbala. Sifuna lokho manje, safuna ukukhonkotha namkhulungwana. Veza makoti wakho ukuthi nangu makoti wami mina ulingana nami type yami, ngamlobola ngenkomo ezingaka zasinjena eyomqholiswa injena. Sibona uvese ingane zakho lezi engeke ethathwa amakhehla kwaShembe. Nasi ingane zami zamantombazane ziyahlolwa zihamba umhlanga zamatshitshi ngoba ingane zenu nina siqala ufeba zino 13 years. Nikhulumi lokho awuyazi noma usiboni namathanga ayiparish ngeke uzisho lutho ngoba wazi lutho kwawena isidwedwe sephinto. Yabo awuvesi ingane zakho nezitifiketi zazo zobutshitshi ukukhombisa ukuthi ingane zakho zisayigcinile ebuntombini. Veza ingane zakho zinamachashaza la ukuthi kade sihlola bese uthi nasi ke zami ingane ngeke ngivume zithathwa amakhehla kwaShembe. Nangoku umuntu esingakhuluma naye hayi usikhulume nawe usalala nama sex toys ngoba into edalwa intombazane gcina unama-toys ocansi ukuthi vele uphelile. Ayisekho indoda ethi mayilale nawe ijabule noma iphinde ifise futhi ukulala nawe, yabo, ngoba ivele igalakadele nje. Kodwa ngapha emlonyeni kufana nalezi ifebe lezi namapage lapha ku Facebook lezi ebolini. Ngike ngabona enye ipost kuthiwa ibhalwe le yankosi, bafaka isithombe sale yanhlalisuthi nale yankosazana. Kuthiwa le nkosazana ithi yaphoqa uma wayo iyazisola ukuba ubaba wayo usaphila. Amanga nje owabuka nje uthi amanga lawo. Futhi uma kuthiwa yiyo le yankosazana ebhale akusiyo inkosazana njoba kuyavela mina nginendoda yami engithandana naye engihloniphayo isifebeke. Umuntu yabo makuyiyo kusho ukuthi isifebe ngoba inkosazana yeNazaretha ayiba nayo iboyfriend. Kodwa icelwa inhlalisuthi ngokusemthethweni ilobola inhlalisuthi izibe ingodusi siyokana. Vele labo bantu abaposta amaNazaretha ngoba kahle kunamaNazaretha amagobolondo. Mase sikhuluma iqiniso. INazaretha nje ngegama nje. Yabo adeserve kuba iNazaretha. Okunye ubhizi nje ubhizi nomhlaba. Ngaphi isonto ngaphi umhlaba, yabo. Ngoba lezi ithombe lezi esekhonkotisa abantu kangaka nje sipostwe yiwo amaNazaretha. Aposta ngisho uShembe ukuthi wenzani nasekuphakameni sengubonile lo mkhulu. Ngabona lapha ekuphakameni segcwele abantu abangcolile. Ushutha inkosi yamaNazaretha isentabeni yenzinto ejulile nengafanele ibonwe abantu abangewona amaNazaretha. Uyishuthe ngoba senajwele lento yokuchama. Yabo, esilwini angena ngokuchanywa, ungenwa ngemsebenzi. Hayi ukuthi uyichama wena umuhle, wena ucula kahle, akungenwa ngalokho esilwini. Yabo, akungenwa esilwini ngokuthi wena uqaniwe, wena uqanile. Ungenwa ngemsebenzi emihle nangokuthandwa uNkulunkulu. Asikwazi ukutshela kuwe wena uyaxeka. Ngisho ufaka ithayithi nephenti, izinqa zifuna ukuputshuluka kuyo lelo phenti nalelo thayithi le. Asiputshulwe ukuthi umkhulu, siputshulwe ukuthi siphelile. Yabo, izinqa siphelile iphaphu. Afanele ngabe lento le yokucela kwaShembe nina ekhuluma ningene lapho nina. Uyaxeka wena, you are loose. Yabo, umzimba wakho is beyond repair. You are finished. So ayikho into ekhuluma usalala ne-sex toy. Ngoba i-sex toy ayikhulumi phela. Uyayiplaka la uyiplaka khona uyisebenze ngoba vele usuku ayisekho indoda esajabulela ukulala nawe. Yebo into edilala nawe kanye mhlawumbe ibona izinqa enkulu noma ikubona athi uhamba ngemoto noma ikubona umuhle ayisaphindi kufonela indoda. Amanye amadoda izisebenzise le ndawo le okungalokhuzwa kuyo ngoba vele le kufanele kulokhuzwe kuyo isiphelile. Kade bayidliphize sekuyisidleke nje sikathekwane esingenafokolo. Indoda mayilele nawe kuba ngathi wena kade ilele nensiphi sunlight le ugodo esihlala 7 days emanzini. Yashelelela nje, yabo. Manje akufanele ngempela ukuthi ngijwayele ukukhonkotha yabona nikhonkotha. Manje le aposti le ngiyibukile ngithi hayi makuthi yo le nkosazana ebhalele ngishuthi isifebe. Cela ukukhuluma lokho nje, khuluma nje iqiniso. Ngoba manje siphelile isikhathi sokusinisa amahleza, onkosi kusise. Siphelile leso sikhathi leso. Siphelile leso sikhathi. We are on another level manje. Ukuthi mangabuza nomsangano ufuna sikutshela ukuthi uyasangana wena. Yabo. Ngithe mina kushuthi isifebe and kuyavela lapho ukuthi ke ikhona mina indoda yami kodwa le yanto ngineshow amanga lawo. Ngoba lapha kuvela namanga ukuthi ke abakhokheli basiphoqa ngenkani beshaya ngempama. Abakhokheli laba abakhokheli abagcotshwa uShembe beshaya umuntu ngempama bengamzali bemshayela ukuthi akavuma ukucelwa. Amanga nje lento it's a blatant lie.
ubuke nje udamanga kuzanywa ukungcolisa ubuNazaretha ngoba emhlabeni ayisekho into enhle ngaphandle kobuNazaretha. Kwasho uShembe emzini wasePhakameni ulanga kuMaskoti nabalothali abashisele bahangula. Washo wathi zophela zonke izinto emhlabeni kodwa kosala into ibe yinye eyoba inhle kuyobe kubuNazaretha. Ayikho into enhle manje emhlabeni. Bayalandela laba bengoma ibona abantu abasajabula ke laba bengoma. Yabo ayisekho into enhle emhlabeni ubuNazaretha kuphela. Yibo-ke lobo bufelwa ngamathe namhlanje ngoba uSathane ungene kule mgodo yakho ukuthi ayithuke ubuNazaretha ukuze ubuNazaretha buhlazeke. Uma kuyicala kukhona ingane under age ecela ihamba novula icala le. Simple, very simple. Makukhona nje inhlalisuthi ecela ingane encane thathana hamba novula icala bizana ama social worker. Makukhona ocelwe ngokuphoqa akahambe phela uvula icala epolice station. Sasilalele la singenamajwabu anenkununu silale nje sihlele emacansini ethu. Lwathunyazwa lwezulu kusukela namhlanje akekho umuntu oseyocelwa ngaphandle kwe-consent nawo we-permission yakhe. Umuntu akekho umuntu ozocelwa abaqale bevumelana abantu abafuna ukuyocelana bavumelana bobabili bathi beqambe beyocelana nje sebevumelene. Ingakho ubona beshutha bebobabili akekho umuntu oshuthwa ngenkani engafuna osuke ekhala lapha. Lento ukuthi hayi shuthelwe emva kwemjondolo angithi manje unemqondo ogcwele udaka lo muntu la ekhanda. Amadokoda agcwele lapha ebuhleni sekufanele beshuthele kubi manje besuke ebuhleni beyemhlanga ngoba phela basuke beshuthela khona ebuhleni ngoba bacelane khona ebuhleni. Emuzo sebuhleni amaNazaretha ufanisa nezulu ufana nezulu. Nina nibona imjondolo amaNazaretha abona amadokodo. Yabo abakho hayi ukuthi ngoba kushuthwe emva kwedokodo ucashiwe cha ukushutha nje isithombe abaqende futhi ufuna ukunitshela labo lamafanta orange la wena wabonayo lawana isiko phela ngeke kuphathwa amahenesi ngoba kulona ibandla ledakwa leli. Ngeke kuphathwa amahenesi laphana nogoloko noma kuphathwa ochocolate drink ukuthi kuphuze abangasekho abasemoyeni kubephuzelwa abaphilayo anikwazike lokho nini. Yabo number 2 umuntu mayezocela inkosazana khona bangakwazi lokho uqale ebikela abazali bakhe eqala ngoba ufuna sikudemystify nalokho. Uqale ebikela abazali bakhe eqala usefisa uvusa umuzi ambuzo uyise ukuthi sezikhona nenkomo sikhona nemali asho lokho azokusho. Uma eseyocela kulelo thempeli abone kule inkosazana kaShembe ehamba isifungo hayi labona oxhaka laba bakhonkotha la ku Facebook laba banamapage onondindo lawo efebe lawagcwele lapha ku Facebook ayinyanyisa acekela phansi impilo yomuntu wesifazane nempilo yendoda lapha nakuhlazwa abantu lapha. Imkodo yemdala esizida kwazotshwala yabo engayisagana nje enhlobo egcwele amathathu ahlaza amathanga namaqolo ayikho into abayazi ukuzimela ngoba umntombi kade baphela sekwamawa nje ama-catacombs. Akusekho sitho sangasese lapha itwani nje kusekho fokole. Siphelile isikhathi ukuthi ningatshelwa nina lo rubbish wenu nini. Urubbish wento wesidwedwe sikanondindo esilala nama-sex toys. Kodwa manje sibhizi yakhuluma ikhehle vese awukwazi beyitshitshi wena. Awukwazi enjoy wena i-virginity awukwazi enjoy bakubhodloza nje at a young age. Yabo mayifika lokulela thempela ufika acela inkosazana acele kumshumayeli baba ngibona naye esekhulume nomphathi wayo ophethe amakhosazana aphethwe phela akufani nalezi ingane zene no 13 years elala nabafana ina 13 years awukwazi nokuyibona ngoba ingane yakhe ayihlolo lokhu uthi yami ingane ngangivuma uthathwe ikhethe lokhu ukhonkotha la vese ingane yakho uthi ihlolwaphi wena siphunqa wena vese ingane yakho uthi ihlolwaphi. Bese umshumayeli ekhuluma nomkhokheli nomphathi wentombi kukhulunywe kuvunyelwane ingane ixhunyaniswa nalenhlalo ukuthi ivume ukuthi kiyo ebuhleni vele sekuvunyelwe. Nina nenza ngathi lento lena laba abantu laba bayaphoqa ukuthi becelwe no. And worst party laba bantu laba bana 18 sebenelungelo lokuthathela inqumo empilweni yabo. Akekho umuntu ophoqiwe. Ningeza ngathi abantu baphoqiwe lapha ya. Akuphoqwe umuntu. Uhulumeni washaya umthetho wathi ingane na 10 years 12 years mayizithola iba pregnant inelungelo lokwenza abortion ikhipha isisi ingabatshelile abazali. Angikaze nikhonkothe lokho. Angikaze nikhonkothe nathule ngoba nazalelwe emagoqweni. Umuntu ozalelwe egoqweni unenhliziyo yengulube. Into enhle uthi ingcolile. Lene engcolile uthi inhle. Ngoba ingulube idla udaka nje. Idla udaka nje waya idla into ebolile ingulube. Lene idlayo nini? Suku nemini idla ibacon. Ingakho ingqondo zenu zigcwele ukubola nje. Ngoba nini into enhle nithimbi, embi nithi inhle. Yabo asekho isidingo sokugxeka nendaba yobuNazaretha ube